Sanibona, phinde nginikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora ngalesi sikhathi. Sibonge uJehova umdali wezulu nomhlaba esasisindisile, esasisibekelile, esasilondozile, esasithandile, esasenzela umusa ngaphezu komusa, esasenzela ububele ngaphezu kobubele, esasibusise ngalento enkulu kakhulu eyisipho esibalekile esihlezi sisidinga nsuku zonke zokuphila kwethu okungukuphila singabantu. Sehla senyuka, sidla sivuka, silala, senza konke, siphuza, sigqoka, semsebenzini, senza zonke izinto esizithandayo ngento eyodwa. Qala ebe isiqalo esihle, ebe isiqalo esisha okungukuphila, ngoba singabantu singayitshela ukuthi mhlasimbe ukuphila sikuthola ngoba silale sidlile, ukuphila sikuthola ngoba nakho sinokudla okugcwele amafriji, ukuphila sikuthola ngoba nakho mhlasimbe sinamandla, ukuphila sikuthola ngoba mhlawumbe siyajima, ngoba mhlawumbe sinabathandiweyo bethu basidusane nathi siyakwazi ukuthi sihleke. Ukuphila sikuthola mhlawumbe ngoba siphuza amaphilisi kade uphethwe ikhanda waphuza iphilisi usu-right. Ukuphila ukuthola ziningi izinto esingazicabanga sizitshela ukuthi ukuphila kuncike kulezo zinto, kanti bantu bakaNkulunkulu akuncikile nhlobo kulezo zinto, akuncikile nhlobo kwi-alarm elikuvusayo ekuseni, akuncikile nhlobo ekudleni okudlayo kukunikeza amandla, akuncikile nhlobo kwilutho, but kuncike kuJehova umdali wezulu nomhlaba, kuncike emoyeni wakhe weqiniso, kuncike emandleni akhe ngoba ungamandla uqobo lwakhe. So singabantu kunenkolelo kakhulu yokuthi if kwadlula u3 days uzilile uyafa, okuyinto ebonakala nesiproven kakhulu ukuthi ingamanga kangakanani, ngoba kuthiwa ngeke uze ukwazi ukusurvive ungadlanga 3 days. Okay, ungadlanga but it's been proven ukuthi khona abantu abakwazi ukuzila 30 days, khona abantu abakwazi ukuzila 21 days, khona abantu abakwazi ukuzila 14 days, khona abantu abakwazi ukuzila 7 days, khona abantu abakwazi ukusurvive bengafakanga lutho kule nyama, kuleli dokodo, but basurvive bakwenze konke abathanda ukwenza ngendlela abathanda ukwenza ngayo. Ngobani? Ngoba yonke into ivela kuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, amandla avela kuye, ukudla kuvela kuye, yonke into iqala la bantu bakaNkulunkulu engqondweni ikephi bantu bakaNkulunkulu? Ilapho khona kuhlala a certain energy noma amandla noma umoya thizeni ozokwazi ukuthi ukuholele noma ukuluthekise noma ukufikise la uthanda ukuthi ufinyelele khona. Ngoba singabantu siyasitshela ukuthi izinto eziningi siyayicabangela nje, hayi mhlawumbe umcabango into engiyifisayo, into engiyithandayo, kanti cha, the energy noma umoya thizeni loba amandla iwona osukungenile ngaleso sikhathi bese ukunikeza ukuholeleka nokugqugquzeleka ukuthi wenze into ethize, whether uyayithanda noma awuyithandi, ngoba ngalenkathi lo moya ufika kuwena uba ngamandla ukuthi wenze leyo into. Let's say uyayicabangela, ucabanga ukuthi mhlawumbe uhambe uyogrosa, loyo moya loyo wona ozokunikeza amandla ukuthi okay, uthi njengoba ngiyogrosa ake ngenze ukuthi it's a spirit esingumoya esingamandla okwenza leyo into leyo. So if uzilileke wathatha amandla, usuke uhlelwi amandla nomoya kaNkulunkulu ngaleso sikhathi. That is why ukwazi ukuzila izinsuku ezingaka, that is why ukwazi ukuzila isikhathi eside esinwetshwe kangaka, ingoba usuke ugcwele umoya ongamandla kaNkulunkulu. No wonder abanye abantu thola ukuthi makade mhlawumbe ehamba eyothwasa noma ekade ehambe eyowenza lezi zinto zabo zezinyanga beyogqiza or whatsoever indlela kubizwa ngayo, bese befake amabhaya akhona, usuke embethe wona lamandla leyo akade wafuna, kade wakhokhela, kade gezwa ngawo, kade chachathwa ngawo, kade kuthiwa phalaza enza ukuthi nokuthi, usuke sembethe lamandla. Yikho ezizwe ngazuthi uphezulu, yikho abanye abantu baze bambone mase wazwa nesithunzi ubaba ubani, wazwa nokuthi ngale mithi le engamandla. Kahle wonke lawo mandla lawo kusuke kuyizilwane thizeni, kusuke kuumoya thizeni, kusuke kuyinto thizeni ehleli kuye eyenza ukuthi noma umbuka wena ngeso lenyama uzusindwa nje, uzungathandi nje, uzwe nanoma yini ongayithandi engekho right. Well, sike sibone nalabo abantu laba asibabone emadolobheni berole ngezinyoka, uthi uyadlula eduze nona uzwe ukuthi ngeke, angizwa nje lethi angiyithandi. Ilo moya lo wamandla lo osukukuyena. So ezinye izinto whether siyayibona physically noma siyibona physically, but kusuke kungamandla
angama leyo muntu leyo ngaleso sikhathi emese eyamholela amqhube ekuthenini enze lento le akumele ukuthi ayenze ngaleso sikhathi. So le mimoya into eba inkinga kakhulu ngayo let's say nje imimoya yahlukahlukene engahambisani noNkulunkulu, inkinga yayo iba sekuthenini iyalwisana nayo, yenza ukuthi idokodo likaNkulunkulu noma umzimba waNkulunkulu ebese uyamgolozela uNkulunkulu ngalesikhathi efuna ukuletha isiyalezo, ngalesikhathi efuna ukuletha umyalezo, ngalesikhathi efuna ukukhuluma nomzimba wakhe, efuna ukukhuluma nomntwana wakhe. Because kwidokodo lakho there is your spirit, there is your soul, kunomphefumulo wakho la ngaphakathi, bese kuba nespirit sakho, qobo lwakho lesi sikwazi ukuthi sivele simbule siqabashiye, bese uyakhuleka ukhuleke ngokungamandla. That is your soul. Lo mphefumulo bese lesi spirit lesi isona sikwazi ukuthi sikhule ngendlela eyisimanga ngale nkathi utube inyama, ngale nkathi feel inyama yakho uzilile, umoya wakho uphakame ngongaphezulu, ngale nkathi uphakamisisa imbizo uJehova lapha ngakhona, ngoba yonke into emzimbeni wakho iyaxhumana, iyazana, iyabona uma kuzokwenzeka something, iyezwa uma kuzoba nesithwalo ozosithwala wena, mhlawumbe umzimba mhlawumbe kuzoshona, mhlawumbe umzimba uzokhala, mhlawumbe khona into ezobhekana nayo, yonke into emzimbeni yakho iyakutshatha ekuthwale konke lokho, ebese ngaleso sikhathi bese uyaholeleka ngendlela engafanelekile nengalungile. That is why njengamanje siphile esikhathini zokugcina, esikhathini lapho khona zonke izinto sezigcwele ubudimoni phakathi, everything isi-demonic lesi sikhathi sokugcina esisiphila kusona njengamanje. Izinto ezithengwayo zizoba ne-code elidimoni thizeni, into oyigqokayo izoba ne-code eyidimoni thizeni, into oyibukayo izoba ne-code eyidimoni thizeni. So ngalesi sikhathi uzimbandakanya kuzona zonke lezi zinto, let's say uvuka ekuseni ubuka i-TV, these demons uyawabiza ukuthi azohlala nawe akusinde. Uvuka ekuseni uzolalela umusic, mhlawumbe umusic ongcolile ongafanelekile, uyawabiza lama spirits lama demons ukuthi ahlale wena akusinde, abese eba ama-energy ekuthenini wena ulibele uholele kulibele ufuna ukulalela le nto, ufuna ukulalela le nto, ufuna ukulalela le nto, bese uphelelwa yini? Uthando lokukhuleka, uthando lokusondela kuNkulunkulu, uthando lokwenza intando kaNkulunkulu, ebese nokudla kaningi, udle ekuseni, udle emini, udle ntambama, umzimba uyagqilazeka, ukhathale, ushone phansi, and then uthi usadla futhi udla kaningi kunjalo, udla ukudla well that was prayed for from a Satanist, well lo oseguqulile by black magic, inyama lo uthi uyayidla akusiyona inyama le ocabanga ukuthi uyayidla, but ihlase bese kwesidumbu somuntu, ebese konke lokho le flesh izohlala kuwena. Ngaleyo ndlela uzobe usangasayitholi indawo uNkulunkulu yokuthi athobeleke emzimbeni wakho, but umzimba wakho uzobe usumandla noma futhi usujwayele ukuthobela yonke le mimoya ekhona around wena, wonke lama spirits, wonke lama demons, all these energies, because azoba maningi ebese eyakusinda. Ngale nkathi ekusinda ngeke uzukwazi ukuthi uthobele uNkulunkulu, ngeke uzukwazi ukuthi wenze intando kaNkulunkulu, ngeke uzukwazi futhi ukuthi wenze into ekujabulisayo noyithandayo wena mphefumulo. Ngoba masikhuluma la sihlangene kulezi ndaba ngezindaba ezihle zikaNkulunkulu, ngihlangene nomphefumulo wakho, ngihlangene noqobo lwakho, ngihlangene nawe, ngizofuna wena nokuphila butho, wena nokwanda mthethwa, umphefumulo wakho lo, indaba inawe, indaba ingawe, indaba ingokuphila kwakho. Lo mphefumulo wakho hlezi ulambele, womele, ufuna ulangazelela iqiniso likaJehova. Lo mphefumulo wakho hlezi ulambile, womile, ulangazelela, ufisa ukwelukanyiswa. Lo mphefumulo wakho hlezi ulambile, womele, ufisa umdali wezulu nomhlaba. Iwona ncamashi lo hlezi ulambele izwi kaNkulunkulu, kodwa ogcina uncisheka ngenxa yazo zonke izinto ezikhona ezigcwele lapha emhlabeni njengamanje. Ogcina ulamba ngenxa yazo zonke izinto ezikhona esizibonayo ezenzakalayo ezingekho right. Ogcina futhi usuhlukumezekile ngazo zonke izinto ezenzakalayo lapha emhlabeni. So bantu bakaNkulunkulu, imiphefumulo iyabubula, imiphefumulo iyakhala,
Imiphefumulo ilambile, imiphefumulo idinga uJehova, imiphefumulo idinga ikhaya, imiphefumulo idinga umzali. Because only inyama yakho, umzali wayo, umama wakho, ubaba wakho, umndeni wakho or whosoever, owenyama. But lo wangaphakathi omphefumulo wakho, umzali, okunguJehova umdali wezulu nomhlaba, okunguNkulunkulu umnini amandla wonke, lo odale yonke into esibonayo, ulibele ukhalile kanjalo kanjalo, ulibele ukhalile awukamtholi, ulibele ububulile awumtholi, ulibele ukhalile uyamncisha. That is why uKristu ehlezi esiyalisisa ukuthi ningathandi izwe nobubi balo. Athi masidele konke. Athi usathanda izwe akakangifanele. Usathanda umzali wakhe, ubaba wakhe, uma wakhe akakangifanele mina. Usathanda isihlobo sakhe akakangifanele. So ijeni noNkulunkulu ihamba to an extent ukuthi udele yonke into ekhona njengamanje lapha emhlabeni. Ihamba to an extent ukuthi udele ucingo lolu osuhlale kulona kangaka, waba addicted kulona kangaka, wazimbandakanya kulona kangaka, ulidele. Udele kwabantwana bakho, labo bathanda kangaka, yes bathembele kuwena, yes badinga wena, but akekho umuntu ozele omunye umuntu lapha emhlabeni ngiyakuthembisa. Cause ukukhula kwakho uzokhula ngelinye ilanga vele. I know most people banikeza ama responsibilities ngenxa ukuthi yibo vele abalethile abantwana lapha emhlabeni. So obviously nje obumlethile umsebenzi wakho ukuthi umkhulise ngendlela ezobe ngiyakhe ukuthi noma esekhulile angasuki kuyo. But there are circumstances lapho khona kunezimo ezizohlezi zidinga ukuthi ucompromise noma ulahle okuthize. Never nangelilodwa ilanga walahla noma wacompromise ngoNkulunkulu mhlasimbe ngenxa yomntwana. Compromise ngoNkulunkulu mhlasimbe ngenxa yomndeni. Compromise ngoNkulunkulu mhlasimbe ngenxa yemali. Compromise ngoNkulunkulu mhlasimbe ngenxa yokudla. Because yona inkinga esibhekene nayo njengamanje ukudla. Indaba esisekudleni njengamanje sitha sesiphakathi ekudleni. Sila singabathola ngakhona ngempela abantu. Ngoba ekudleni la sidinga khona amandla, ila sithola khona amandla. Ekudleni la sithola khona ukuthi ukwazi ukuphinda usebenze nakusasa, nangakusasa uphinde usebenze, nangakusasa uphinde ukusebenze. So isisesingene khona khaxa ngqamashi. Because sizamile ukuthola abantu ngomacici akwanele. Asibathola la ngabonke khona bangawagqoki. Sizama ukuthola abantu ngamanicklace akwanele. Asibatholanga bonke khona bangawagqoki. Sizama ukuthola abantu zonke izinhlobo zobucwebecebe kugaxa ukweluka amabhlukwe zonke lezi zinto khona bangakwenzi konke lokho. Khuluma ngezithunya zikaNkulunkulu. Khuluma ngabantu abalangazela umbuso wezulu. So sizama ngayo yonke indlela, sizama sasizahamba sasizafinyelela ekuthenini khona indlela isekudleni. Because one way or the other uzohamba ukudinga ukudla. One way or the other uzohamba bodinga amandla. One way or the other uzohamba udinge lelo fruit, udinge lelo veg, wadinge lawo proteins, wadinge lawo carbohydrates, udinge leyo energy. Uzubone udinge leyo energy izwakhe. Energy, the word energy, amandla. Okushukuthini okushuthi ispirit siyahlala ekudleni. The time udla wena bese uyasifida singene ngaphakathi kuwena bese siba yilawo mandla lawo ngaleso sikhathi. A certain spirit sihlala ekudleni. So bantu baNkulunkulu fisa sazi ngaso sonke isikhathi ukuthi ukholeleka ezintweni eziningi kwehlukahlukene. Ukholeleka ezintweni eziningi kuyinkinga. Kudinga ukuthi sihlale njalo sisebukhona baNkulunkulu ukuze wazi ukuthi angizoholeleka kokubi kodwa kokuhle ngaso sonke isikhathi. Ukuze wazi ukuthi le energy noma lamandla engiwasebenzisayo ngisebenzisa mapha amandla. Sebenzisa amandla ophuthu. Sebenzisa amandla emfino. Sebenzisa amandla ani. Ukholelwa kulokho wena. Ukholelwa ukuthi vele ngasurvive ngidinga usurvive ngempilo kuphela. Akasho wena uKristu ukuthi akona ukudla kuphela okuphilisa umuntu kepha ngamazwi kaNkulunkulu.
Methi uNkulunkulu hamba njengamanje. Ungakwazi ukuhamba noma kade uzilile for 26 days. Usukuma uhambe. Bethi uNkulunkulu washa njengamanje. You can do it. Kubiza ukuthi wena ukholela kumaphi amandla. Ukholela kuphi okuzokusiza ukukunikeza ugqozi, ukukunikeze lontshisekelo nofuqu ngaso sonke isikhathi. Kodwa amandla avela kuyena yedwa, ongumdali wezulu nomhlaba. Ngoba ungamandla ethu. Uyinsindiso yethu. Uyintshisekelo yethu. Uyinkazimulo njalo. So sicela sekuhloko sithi ngezulu abantu bayalwiswa. Njengoba sihlezi sazi abantu bakaNkulunkulu ukuthi isitha sizama yonke indlela ukuthikameza isicebo laNkulunkulu. Ukuthikameza izisebenzi zikaNkulunkulu ekuthenini zingayenzi intando kaNkulunkulu. Ukuthikameza isebenzi zikaNkulunkulu ukuthi zingalethi iziprofeto, zingalethi izambulo, zingaqondo kaNkulunkulu, but zilutheke ingqondo, but zidakeke ingqondo, but zenze yonke into zibe mapitasa ngezinto eziningi ezingasho lutho. So isitha can go to an extent to even using i-weather, izulu, simo sezulu. The reason why ngiqale ngachaza indaba ye-energy. Bengifuna ukuthi si-understand ukuthi isebenza kanjani lento ekuholeleni wena ukuthi uzowenze lento ogcina uyenzile. Ungacabanganga ukuthi budinga ukuthi uyenze. Isebenza kanjani lamandla ekuthenini wena ugcine uzuyofika kuleya ndawo. Kwenzeke kanjani? So sizodiscussa nje izihloko ezinhlanu kuphela ukuthi ngezulu abantu bayalwiswa. Number 1 ngokudla, number 2 ngocansi, number 3 ubuvila, number 4 ubuthongo, number 5 ukwesaba. Kuningi abantu baNkulunkulu ekumele sikwazi futhi singalibali ukuthi uJehova ungusazi wakho konke. Umdali wezulu nomhlaba ungamehlo abona yonke indawo. Yabo nje esekhaya ezulwini. It's like a CCTV. Obona yonke into eyenzakalayo emhlabeni wakhe. Obona yonke into abantu abayikhandlekelayo, yonke into abantu abayicabangayo, yonke into abantu abayilangazelelayo, yonke into abantu abafinyelela ekwazini naseqondeni ukuthi bafinyelele kuyo. Ubona yonke indawo, ukubona konke. Lapha emhlabeni ziningi izinto eziyizindlela zokuthi abantu bagcine bewile. Ziningi indlela ezikhandwayo. Ziningi izinto ezizanywayo. Khona uzogcina uwile phela. Khona uzogcina ungakholwa. Khona uzogcina ungasenalo uthando lwaNkulunkulu. Khona uzogcina ungasenayo intshisekelo nogqozo lokuthi wenze yonke into ezokuhlomula ezokusondeza kuNkulunkulu. Because it's all about your soul. It's all about umphefumulo wakho. Ukusondela kwakho noNkulunkulu kusiza wena. Because uNkulunkulu akasizakani ngalutho ukuthi ukhulekile. No. Akasizakani ngalutho ukuthi uzilile. Kunalokho akajabuli. Ngoba akathanda abantwana bakhe besafarisha. That is why into emjabulisa uNkulunkulu ukulalelwa ukudlula ukuzila ukudla. Ukulalelwa ukudlula iminikelo. Ukulalelwa ukudlula imihlatshelo nako konke. Ngoba momlalelile indlela yakhe ibalula. Mongalalelanga la uliqale phansi futhi uphinde uyibulale futhi inyama. Mongalalelanga uliqale phansi futhi uphinde ukhiphe umnikelo futhi wesono wokushisa. But if ulalelile uJehova wenza nje ngokusho kwakhe, wenza intando yakhe. Wathi wakuzama walalela wathobela yakhe intando ngaphezulu yonke intando ekhona lapha emhlabeni mhlasimpe yomubi noma yobani. Yena dijabulisa uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngoba ungumzali oqotho. Umzali obabhekile abantwana bakhe. Umzali ongathanda abantwana bakhe bathwale kanzima. Kodwa uthanda ukuthi bahlezi bejabulile. Ungathanda abantwana bakhe bazicabangele. Ukhona yini umzali ongacabanga ongalindela ukuthi umntwana onenyanga embili ayicabangele ukuthi uzowathatha apha amanapukeni? Cha. Engawathatha nje ngempela. Yini yena? Ingane encane kanje.
ingawathathaphi. Kodwa it's a responsibility yomzali, yamama noma yababa ukuthi le ngane igcine inabukile. And kuyi-responsibility yomzali ngaleyo ndlela nakanjalo uhlezi nesiqinisekiso sokuthi uyakwenza. So bantu bakaNkulunkulu, masikhule kakhulu njalo enkosini. Sikhulela ukuthi ngaso sonke isikhathi senzeni intando yaNkulunkulu. Singabi ngabantwana abahlezi bengalaleli. Ashawa umntwana aphinde futhi angezwe, ashawa aphinde angezwe, ashawa aphinde angezwe, ashawa aphinde angezwe. But let us grow enkosini to an extent lapho khona uzodinga ukuthi ushawe. Ngobani? Ngoba uyezwa. Ngobani? Ngoba uyalalela. Ngobani? Ngoba uyayenza yonke into otshelwe yona. Uyayenza yonke into oyalezwe ngayo. Uyayenza yonke into elindeleke kuwena. So ziningi izindlela okuliwa ngazo nabantu ukuthi bagcine bewile ekukhulekeni nasekwenzeni intando kaNkulunkulu. Futhi ziningi eziba izithikameziso ezizokwenza umuntu angafinyeleli eqinisweni elizomsindisa kusasa. Ziningi izinto ezihlezi zizovimba khona uze ngalingi nje afinyelele eqinisweni. Angalingi azalazi. Angalingi azazi ukuthi yini ekumele ayenze ukuze athole umbuso wezulu. Angalingi azazi ukuthi empilweni yakhe iziphi izona asazenza ezingenza ukuthi ngelinye ilanga mefela kuzo angalingi alibonana noKristu. Noma mebonana naye athi shona esiqokweni. Noma mebonana naye athi udeserve ukulahlwa. So isiphithiphithi sasemhlabeni sikhanda abantu ukuba bangabi lolu hlobo uJehova umdali wezulu nomhlaba afuna ukuthi babe yibo. Ngiyazi ukuthi abaningi uma ngithi isiphithiphithi bacabanga ukuthi mhlawumbe ngikhuluma ngeziphithiphithi zasemadolobheni kuphithizela kunomsindo nani cha. Khuluma ngesiphithiphithi siqala la ekhanda lakho, engqondweni yakho. Yikho uJehova umenzi wezulu nomhlaba esiyalezile ukuba simthande ngezingqondo zethu zonke. Because uyazi ukuthi ingqondo iyayalusa, igaya izinto eziningi. But if iyethanda yena, if ilalela yena, if ihlezi izindla ngaye, angeke uze kuhlale nanoma iphi energy. Cause ulalele bani? Ulalele odalile, ayokudaliwe. Ulalele bani? Ulalele uJehova. Hayi zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni. Hayi yonke imoya ekhona lapha emhlabeni ebusayo. But wena ulalele bani? Umdala wensuku. It is why simthanda ngengqondo zethu zonke. Ngoba beyazi ukuthi uma kungenjalo iziphithiphithi zemicabango, imidlinzo evela nefika ngemimoya thizeni kungakwenza ugcine udideka nawe endleleni. Ebese uyithola usukwenza obungakuhlelanga, ongakudingi futhi oyozisola ngakho. Yabo ngale nkathi libele uzindla ngezinto eziningi, uzindla ngezinto eziningi, uzindla ngezinto eziningi. The more izinto ziba ningi, the more kuba lula ukuthi ukhethe ongekona. Ngoba iqiniso linye, iqiniso aliguquki, iqiniso alijiki, iqiniso uJesu Kristu. But if kuba kuningi engqondweni yakho, because let's say uJesu Kristu uzothi ungakhathazeki ngengomuso. Ungakhathazeki ukuthi kusasa uzodlana uzophuzana. Wena khathazeka ngenamhlanje kuphela. Inkathalo yanamhlanje yanele. Kusasa kuzobonakala ukuthi kwenzekalani. Wena uvela ukhathazeke ngekusasa. Number 1 awusakwenzanga lokho kumele ukuthi ukwenze. Awusazindlanga ngoJehova. Yabona ngale nkathi ungazindli ngoJehova uzocabanga ukuthi kumele ngisebenze. Anginawo umsebenzi ngingenza njani? Uphinde uyacabanga mhlawumbe kumele ngizame ibhizinisi. Uphinde ucabange kumele ngiyofeza. I-ID yami komba ngina-ID. Uphinde ucabange kumele ngenze yazini ngcono ngiyoyibole. Uzocabanga izinto eziningi. Ziphayela lapha engqondweni yakho. Zizigcina zikugqilaza. And mase sekunjalo, seziphayela lapha kanjalo, zakugqilaza kanjalo, walahleka kanjalo. That is when
usubuseka ngalama energies ahlukahlukene. That is when ugcina usudideka, usulahleka endleleni. Zonke izinto abantu baNkulunkulu esizenzayo ziyiziphithiphithi. Because at the end of the day, iyakuphithizelisa lento, iyaluzise ndlela thizeni. Mawasha uyaphithizela, uyawasha, uyarinsa, uyanika. Mawupheka uyaphithizela, uyaqoba ngapha, uyabhadlisa ngapha. Yonke into isiphithiphithi. Ocingweni ngapha, uYouTube ngapha, uFacebook ngapha, uWhatsApp ngapha, uTikTok. Kwi-TV ngapha, uchannel ukuthi ngapha kuningi, hlezi kuyiziphithiphithi zonke lezi zinto. Okubiza ukuthi kuzo zonke lezi ziyalo ezikhona ezigcwele empilweni yakho. Ikuphi ongakwenza ukuthi uthobe konke? Zonke izinto esizenzayo ziyiziphithiphithi. Ziyisiyaluzo nje ezinhlobonhlobo. Inqobo nje uma esikwenzayo kungasithabisi futhi kungasisondezi kuNkulunkulu, kusiqhelisa impela, kuyinto esingayidingi. If uzophithizela, yes kumele ugcine uwashile. Yes kumele ugcine uklinile. Yes kumele ugcine uayinile, kumele ugcine uphekile, kumele ugcine ukwenze konke. But if uzomisela ngokuthi uhlezi uxhumana nezulu, uhlezi wenza intando kaNkulunkulu, kuzodinga ukuthi kube ne-certain limit kwezinye izinto ongazenza. Kuzodinga ukuthi ukhathe okunye kuzo zonke izinto. That is why kuba lula if izimpahla ungaziphindi uyigqoka kanye bese uyiwasha. Ngoba nikusuke kusalula ukuthi uyiwashe. Isitsha sakho kade udla ngaso sirinse nje, usibeke lapha. Umbhede wakho uyavuka uyawundlula same time, udlule lapha. Ushanele same time, wenze yonke into quickly. So that kuzolimitheka, phinde uthole isikhathi sokuthi ukwazi ukuthi wondle umphefumulo wakho. Uthole isikhathi sokuthi ukwazi ukuthi usebenzele uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngoba ikona okusemqoka lokho. Njengoba kade ngisho ukuthi if izinto eziningi zosiqhelelisa ngoNkulunkulu asizidingi. Ngingabala nje kuba matasa ngocingo. Uzukhohlwa isikhathi sokuthi hayi kumele ngikhuleke. Ube matasa ngomsebenzi nangosuku lokukhonza, sayisiphithiphithi njalo. Ube matasa ngokupheka. Uyopheka, uyommixa lonke uhlobo lezipayisi kuze kuthatha ama-hour ukuthi upheke. Kanti uma ubhadlisa nje ushona le uphose lapha, uyathola uthotha amandla ubuyele emsebenzini. Kubalulekile ukuthi sihlesile ezinkosini ukufunda izwi layo, ukuhlabelela, ukukhuleka, nokunye okuningi. Zihlezi ziningi iziphithiphithi abantu baNkulunkulu. Kepha kulala kithi ukuziqhelelanisa nazo. Kukhona izingcingo zikhona, yonke into ikhona. But kulala kuwena ukuthi uyiqhelanise nakho konke lokho. Sihlale ebukhoneni benkosi ngaso sonke isikhathi. Manje indaba ke ukuthi kuzohlezi kulwiswa icebo likaNkulunkulu ngawe. Kodwa ngoba uJehova usalikhandile ithuba, uyalikhipha bese kuba kuwe ukuthi lizogcina lingafezekanga yini icebo lenkosi noma lizofezeka ngokuvuma kwakho nangokunqaba kwakho. Because kumele hlezi sikhumbule ukuthi uJehova usebenzisa inhliziyo evumayo, usebenzisa inhliziyo elangazelelayo, uhlezi usebenzisa idokodo elamkelayo ukwenza okwasekhaya ezulwini. Enjalo akaphoqele umuntu lutho. Ekhaya ezulwini nezigidigidi zezingelosi engazithuma. Lapha emhlabeni kunezigidigidi ngabantu abavumayo. uNkulunkulu engaphendula ngisho amatshe, uyakasho izini lakhe ukuthi ngakuphendula ngisho amatshe. Ngithume wena. Uma abantu bengafuni nezandla zabo, uma abantu bengafuni neenyawo zabo. Because siphila kuleso sikhathi njengamanje.
athi umdali wezulu nomhlaba ekubusisile ngesikhathi ungafuni wena nesikhathi sakho. Hawu isikhathi sami wakubusisa ngamandla, ungafuni namandla ukuthi wenze umsebenzi kaNkulunkulu ngawo. Wakubusisa ngezandla, ungafuni ukuthi ngezandla zakho wenze intando kaNkulunkulu. Wakubusisa ngengqondo ekhaliphile, ungafuni ukuthi ingqondo yakho isebenzele umdali wezulu nomhlaba. Wakubusisa ngenyawo ukuthi uhambe ushumayela uvangeli, ungafuni ukushumayela uvangeli. Wakubusisa ngeindebe ukuthi uphafuze, waba nevoice omunye umuntu engenayo ivoice, bathi bese uyanqaba nayo. Uzothi mase seyithatha into zakhe sikhali simaye. Uzothi mase seclaima back ebekade kubusise ngakho, ekubusisela ukuthi kusebenze ngendlela efanelekile, bese ukhali simaye. Ngoba kusizana ukuthi umuntu agcinelwe into engayisebenzisi. Kusizana ukuthi umuntu lebelenikezwa into, kodwa ngajekisa ukuyisebenzisa kwakhe. Ngajekisa ubuthuluzi nokuthi abone ukuthi ayibo, yazi lento useful kangaka, yazi lento edingeka kangaka, yazi lento usizo kangaka, yazi lento ibaluleke kangaka. Kusizana. Siyazi sonke abantu baNkulunkulu ukuthi lapha emhlabeni yonke into iyaholwa inombani, ngoba sonke sinemilomo edalayo. Yonke into ingathobela noma ubani. Kufana nani? Kufana nesimo sezulu. Singathotshelwa inoma ubani. Bonke abenzi bemilingo, abathakathi bayakwazi ukudlala indima ekuthenini isimo sezulu sibe njani nini kanjani. Yonke imvelo lapha emhlabeni iyakontroleka by certain spirits, a certain energy. Ngoba iningi imimoya ekhona enikeziwe. Remember, masikhumbule ukuthi uNkulunkulu ngisho ngasuka kuwe, kodwa igift yakubusise ngayo iyaqhubeka ihlale kuwena. Into akunikeze yona iyaqhubeka ihlale kuwena. It's like nikwe relationship niwu-2 nethandana. Nijole nithengelane omafoni, nithengelane zonke izinto. Bese usumdelile usuthi awusamfuni, uvela uthi akuthathe konke lento. Ngeke uzumphuca ifoni sekuyakhe eseyisebenzise for 3-5 years. Ngeke uzumphuce lesi sketi esigqoka uma wesilisa, uzosenzani? Uthi hayi thathe. So even noma sihlukana, noma usuka kuJehova, noma yakho ungasahlali kuphathi, igift nesipho ayekubusise ngazo kuyaqhubeka kube sakho, ngoba esakhe sakho. Unikiwe, uthandelwe sona, isipho sakho. So kumele hlezi sazi ukuthi imimoya nazo zonke izingelosi behlezi vele zinikeziwe amandla ukuthi zenze njani, ukuthi zikwazi ukuthi zenze intando kaNkulunkulu. Behlezi vele benikeziwe izipho zonke abekade benazo, izipho zonke abekade kumele ukuthi bazisebenzise ekwenzeni kodwa intando kaNkulunkulu. Bangakwenza lokho, kodwa izipho lezo ziyaqhubeka zihlale nabo, ziyaqhubeka zibe kanye nabo, ziyaqhubeka zibe sezandleni zabo, ziyaqhubeka zisebenze ngale ndlela uJehova umdali wezulu nomhlaba ebekade edala ukuthi kube kanjalo. Ngobani? Izipho ezivela kuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. So akuyi ngokuthi ngoba nakho mhlasimpe sekukhona okuningi ukushelela nokusuka nokushendezela, sekumele nama gift ke manje sekuqoqa yonke into. No, uNkulunkulu akekho kanjalo. uNkulunkulu akafani nabantu ababa nomona ukuthi mase kuhlukene inhloko nesixhadi, hayi sengithatha ngokwami nawe uthatha ngokwakho, nawe cha. uNkulunkulu igift ebekubusise ngayo uyaqhubeka ukuthi ihlale kuwe. Yonke into uNkulunkulu ade esekwabele yona iyaqhubeka ibe ngeyakho ngaso sonke isikhathi. So kwenzeka kanjalo ke nalezi zingelosi lezi, kwenzeka kanjalo ke nakule mimoya le, kwenzeka kanjalo ke nangalesi sikhathi. uNkulunkulu zonke izingelosi bekade zibusisile ngolwazi
nangokwazi ukwenza zonke izinto, yonke imimoya ikwazi ukwenza imilingo, ikwazi ukwenza zonke izinto, umoya zangoma ukwazi ukwenza konke, kucontrole, kudale, kwehlise, kwenze yonke into esiyibonayo. But ngokuthi akusathobela uNkulunkulu akusho ukuthi akusenawo amandla ukuthi kukwenze. Hence that is why abantu bekwazi ukuthi bayithobele le mimoya, because ziningi izinto ekwazi ukuthi izenze vele ezibonakala zizinto ezinkulu emehlweni abantu. Remember ubaba Mose ethunywe kuba Faro lapha, ukuthi wafike khona eyitshela ukuthi okay nginamandla, ngize ngamandla kaNkulunkulu, Nkosi yami yabona nje le nduku nje ngizoyithi ngibeka phansi nje ithi mayiphenduka inyoka nje, hawu ngiyakutshela kuzobe secaca ukuthi uJehova ngubani. Avela uFaro wathi okay Zanusi bemilingo wozani zangoma, yeshawa phansi induku yaba Mose. Nazi zangoma zenza the very same thing. Akusho ukuthi amandla nayo yonke into uJehova umdali wezulu nomhlaba ake abusisa ngayo abantwana bakhe, abusisa ngayo izithunywa zakhe, abusisa ngayo yonke indalo yakhe, imanjalo ayiguquki, ayishintshi. Zonke izinto uNkulunkulu asiyaleza asinikeza zona as gift, let's say uzalwa nayo, or unikeza along the way, or unikeza ngokusebenza kwakho, or unikeza ikhandla kwakho, or unikeza nanongabe indlela noma ikanjani. Leyo nto iyaqhubeka ihlale nawe nanoma wena sekuthiwa usumlahlile kangakanani uNkulunkulu, nanoma kuthiwa wena usubshiyile kangakanani uNkulunkulu, nanoma kuthiwa wena usukhethe ukwenza kuphi okwehlukile kangakanani okuzokususa ebukhoneni baNkulunkulu, but zonke lezo zifo, lezo zinto ziyaqhubeka zihlale nawe. Hence that is why isitha, ngoba sasithandiwe kakhulu ezulwini, sasinama gift amaningi, sisihle okudlula zonke ingelosi, siphimbe lihle ukwenza zonke izinto, sinamandla okwenza izinto eziningi. Namanje namhlanje wonke amakhosi, wonke ubumnyama, wonke ama-kingdom anawo amandla ukuthi akwazi ukwenza izinto ezinkulu ezingakuthusa zikumangaze. Hence nezulu lingena khona lapho in the midst of zonke lezo zinto. If abantu bekwazi ukuthi bathakathana, omunye eshaya izulu lihambe liyobela komunye, omunye eshaye umbani uhambe yongena kwenye indawo, umuntu athumele impukane, athumele inyoni, athumele igundane, athumele zonke lezi zinto, zonke ile mimoya le bethatha lama energy ale mimoya bakwazi ukuzithumela zonke lezi zinto zenzeke, kuba kanjalo impela nempela. So ngesimo sezulu abantu bayalwiswa, ngesimo sezulu abantu bayawiswa, ngesimo sezulu abantu bayasuswa ebukhoneni baNkulunkulu. Lesimo sezulu lesi esingacontrolwa inanimiphi imimoya, because there are many levels of imimoya lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu, kumele siqonde lokho. Yes, kukhona abaphathi ama-agents, kube ama-satanists, kube sekuba ama-demoni, ebese kuba khona laba bahlala phansi kolwandle, abahlala emkhathini, abahlala ezindaweni zonke, ebese isitha sona sine kingdom yaso esazakhela yona ecishe ifane ncamashi ne kingdom yasekhaya ezulwini. Sona ke siyibiza ngongaphezu kwakho konke, sona ke siyibiza ngomnini amandla wonke, sona ke siyibiza ngosomandla. So kuwona wonke ama levels ngokwehlukahlukana kwawo, kuhlukahlukana nama energy, kuhlukahlukana namandla, kuhlukahlukana nokuthi uchithele ngakanani igazi, kuhlukahlukana nokuthi wenze eminingi kangakanani imisebenzi, kuhlukahlukana nokuthi uginqe imoto engakanani to get to a certain level. NakaNkulunkulu kuhlukahlukana ukuthi uwine imphefumulo eminingi kangakanani ukuze uthole luphi uhlobo lomqhele, ushumayele kangakanani, wenza ziphi amandla, imisebenzi yamandla, wenza okuningi okukhulu kangakanani, so that you can reach leya level leya enkulu engaphezulu. Nasesikoleni kuya ngokuthi ugijima, everything iya ngokugijima nangokwenza kwakho. Ngiyagijima nikwi-marathon, unumber 1 lo gijime kakhulu ngithi, unumber 2 lo gijime kakhulu kodwa walala, wabuye waleka, mhlawumbe wabuye waphumula. Unumber 3 kanjalo ngokugijima kwakho, ngokwenza kwakho, nangako konke oku-accumulateile wakuhlanganisa kwaze kwafinyelela ekuthenini ufinyelele lapho uthanda khona, ngokulangazelela kwakho, ngokushiseka kwakho, ngokwenza kwakho.
So kubalekile ukuthi siqonde abantu baNkulunkulu ukuthi ngaso sonke isikhathi yonke into incike ekuthenini thina singabantu sishisekela kangakanani, siqonda kangakanani ukuthi yonke into iyasetshenziswa against thina. So lapha emhlabeni njengoba izithunya zikhona zigcwele ezindaweni ezahlukahlukene, ziyabukwa isitha, sihlezi siqaphile ukuthi ubani ovuswayo manje, ubani ozalwayo manje, ubani ozodala inxoshonxosho manje ebukhosini bami, ubani ozokudala ukuxokozela manje kwi-kingdom yami, ubani ozodala zonke lezi zinto njengamanje. Siyabuka konke lokho bese siya-analyze, bese siyazama indlela ukuthi singalwa kangakanani, singasebenza kangakanani. Sibuke i-level nokugijima kwakho ukuthi okay, njengoba egijima kangaka, lo uzodinga lolu hlobo lamadimoni noma lo uzodinga mina uqobo, ngoba ukugijima kwakhe kungaphezulu kakhulu, engafinyelela nasenkazimulweni kaNkulunkulu. So izithunya zikaNkulunkulu ziyabukwa imimoya, iyalalela ukuthi okay benzani, ilalela ukuthi bathandani, ilalela ukuthi balangazelelani, ilalela ukuthi uma bengabantu bazimbandakanya nani. If beyimbandakanya nemijolo, okay, analyze. If and kwizithunya zikaNkulunkulu, the spirits, the demons, bonke ama-monitoring spirits asuke eqhutshwe noma esuke eholeleke athunya ukuthi azohlala nawe, ehlale eduzane nawe, azo-analyze wena, azofunda wena, azolalela wena, azofunda ngempilo yakho, azofuna wena, abhala yonke into ngawe, enza konke angakwenza. Athi okay, njengamanje ukhuluma ukuthi, njengamanje udla ukuthi, njengamanje uthe ufisa ukuthi, njengamanje ulangazelela ukuthi, njengamanje wenze u1 no2 no3. Bahlezi ngaso sonke isikhathi bezo-analyze yonke into ukuze kwenziwe njani, ukuze ulwiswe ngalento oyithandayo, uzogxila kuyona, uhlale kuyo, uze ungasitholi isikhathi sokusondelana noNkulunkulu. Uze ungasitholi isikhathi sokwenza intando kaNkulunkulu, uze ungasitholi isikhathi sokuhlala ebukhoneni baNkulunkulu. Uzoba busy if ungumuntu othanda kakhulu umabona kude, uzoba busy ubuke leyo show leyo, uzukhohlwa ukuthi awu mase kuyisikhathi sokukhuleka yazi. Uthanda ucinga, uzoba busy nalo, uzukhohlwa ukuthi kumbe kumele ngenze ukuthi. Mawuthanda ukudla uzoba matasa ukuzila ukudla kube into ebukhuni, kube into esinengeko empilweni yakho. Ngaleyo ndlela kusuke kule mimoya esinibele ikholela, kusuke kule mimoya elibele ikuhlebela, kusuke kule mimoya esilibele yenza yonke into engayenza ekuthenini ithikamezise icebo likaNkulunkulu ngawe. Abayimbandakanya nemijolo behamba ngezinkolelo zokuthi ngeke kuyanetha, kufuneka ingobe namehlo, kuukuthi kufuneka ukuthi. Akanankinga uSathane. The more uzosho wena ukuthi yazi kufuneka ingobe namehlo, uzokunikeza. The more uzosho wena ukuthi kufuneka ukuthi, uzokunikeza. The more uzosho wena ukuthi kuze ngisurvive ngidinga u1 no2 no3, uzokunikeza, guarantee for sure. Just so that ungeke uzushumayele, just so that ungeke uzuvangele, just so that ungeke uzuyenza intando kaNkulunkulu. Ngoba engathumela imimoya number 1, uzoplothwa, thunyele imimoya ukuthi inethise imvula, because when you believe kwingobe namehla ngithi izothi sinethisiwe leya mvula leya, uthi eshiya uNkosi kamnkosi kwabandla udinga ingobe namehlo nani. And then bese sinethisiwe imvula, naleya ngqondo le ibuyise ikhumbuze, hayibo uyakhumbula kwamba ukuthi kudinga ingobe namehlo, uyakhumbula kwamba ukuthi kudinga ukuthi nokuthi, hayibo uyakhumbula yini, akuhlebele njengoba kubanda nje, eybo uzokwenza njani. And then nawe uzoholeleka ukuthi hayi ake ngihambe ngiyolala khona kamfana. Liziphele kanjalo igogo lakho, usilande kanjalo leso siso, khona uzosimosha kanjalo leso sikhathi obungasichitha enkosini, kepha usichithe lapho ongafanelekile khona ngezinkolelo ngokusetshenziswa kwemvula, ngokusetshenziswa kwamakhaza, ngokusetshenziswa kokusabisa.
because ukusawukwesaba nje ukuthi awu ma njobe kubanda nje Nkosi yami ngizolala kanjani ngedwa. Abanye bathikameziswe uma kunomoya asabe nje ukuphumela ngaphandle yovangela ngenxa yokuthuthumela. Kumele hlezi sazi abantu baNkulunkulu ukuthi isitha sizihlezi sisebenzisa into eyodwa enkulu ebizwa ngokwesaba, ebizwa ngefear. But fear of the unknown. Usabe into ongayazi, usabe into ongayiqondi, usabe into engakaze yenzeke. Kanti uJehova siyalezanga yini ukuthi kumele sisabe odalile, hayi okudaliwe. Akaselezanga yini uNkulunkulu ukuthi kumele sisabe yena ngaso sonke isikhathi ngaphezulu kwazo zonke izinto. Ngoba yazi mengabe usaba yena, since yonke into lapha emhlabeni ikhothamela yena, usuke usafe. It's just like emsebenzini. If wena uzohlonipha uthobele iboss yakho, you are the safest person ngendlela eyisimanga. Ngobani usaba ifounder, usaba umphathi wakho konke. Okuyethi mawureporta kuyena, yena ngoba kukhalisa sakhe isicathulo kulaba sebenzi, engaxoshana nombani athanda ukumxosha ngaleso sikhathi. So wena uzothi ngisaba inja ongathi ubiza igama lika Jesu, igama lika Jesu lingayishisa ngisho ngomlilo, noma liyenze ivaleka amehlo same time, noma liyenze amazinyo ayo what uNkulunkulu engenzana noma yini. But umbuzo uthi wena wesaba bani? Wena ukhothamela bani? Wena ukhonza bani? Usaba umuntu, usaba umzali wakho? Izulu lingamenza umzali wakho aphambanelwe ingqondo, aphambanelwe ikhanda. Izulu lingamenza umntwana wakho nanoma yini izulu lingayenza. Kuphela uma wena wesabe udalile umdali wezulu nomhlaba. So uzosaba ukuthi uma ngisaba kunomoya Nkosi yami ayingeke sophephuka othayela nani. Ayikho leyo nto leyo. Amandla kaNkulunkulu suke shuthi esengavela ahlulo ukubamba umoya ukuthi ungavunguzele ekutheni uzuxoshe something izizoshaya wena. Amandla kaNkulunkulu esengahlula ukuthi angavimbezeli ukuthi lo isimo sezulu abantu bayawiswa. Kusayisimo sezulu njalo, kusawumoya. Uthikameziseke ungayi kovangela ngenxa yomoya. Uthikameziseke ungayi kovangela ngenxa yemvula. Ungakwazi ukuthi ugqoke amabhuzi, ungakwazi ukuthi ugqoke ijacket, ungakwazi ukuthi and enye into uNkulunkulu ayitshala kakhulu enhliziyweni yami njengamanje ukuthi if abantu bezindaweni zabo baphuma ngisho kuthiwa kuvunguza kangakanani onjani umoya. If abantu beya einkani kwenzabo baphuma ngisho kuthiwa lichothoza enjani imvula. If abantu beya emsebenzini la bezothola khona impilo le abayidingayo baphuma ngisho kuthiwa kuneqhwa lapha ngaphandle. But wenza njani uzama umzamo ukuthi at least ngcono ngithola noma ijacket. Uzama umzamo ukuthi at least ngcono ngithole noma ujazi. But when it comes to uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi izovela kube nokuthi ayingeke ukuthi nokuthi ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiphume ngiyosebenza umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthatheka kancane ngaleyo ndlela. uNkulunkulu uthatheka sakudlala ngaleyo ndlela. uNkulunkulu uthatheka kabi ngaleyo ndlela. Bantu baNkulunkulu asibiyele enkosini. Singesabi lutho. Ngoba mkhulu kakhulu esimkhonzayo. Mkhulu kakhulu umdali wezulu nomhlaba kunazo zonke izinto esizibona lapha emhlabeni. Mkhulu kakhulu uJehova kunazo zonke izinto ezikhona ezingenzeka, ezinokwenzeka futhi singasatshiswa ngazo. Uhleze ezibonakalisa amandla akhe ukuthi makhulu kangakanani kuzithunya zakhe. Uhleze ezibonakalisa amandla akhe ukuthi mangithembisile ngathi ungakhathazeki ngekusasa nempela uma ungakhathazekanga ngalo ngiyagcina ngigixabezile ngakho konke engikuthembisile ukuthi ngizogixabeza ngakho. Uhleze lifezekisa icebo lakhe ngaso sonke isikhathi. Uma nje kuphela wangasaba wamdedela wathatha indawo yakhe uyayithatha nangampela akwenze konke akwethembisile njengobaba njengomzali oqotho ngaso sonke isikhathi. Sona ngesimo sezulu abantu bayalwiswa.
Nangemvula leyana into engekho uzuhlale phansi usuwisiwe. Bekumele uyobeka izandla mhlasimpe umuntu bezoshona. Usezoshona kanjalo ngenxa nje yesimo sezulu ukuthi wena wesabe lona. Wesabe imvula. Kodwa ubukwazi ukuthi uphume emvuleni muhambe emsebenzini. Ukwazi ukuthi uphume emvuleni muhambe ezindaweni zakho. Ukwazi ukuthi uphume elangeni athi ungeke eshisa kanje, ungeke ize ngikwazi. Awu. Uphuma ngisho kunjalo. Mawuya la uthanda ukuthi uye khona. Batho kaNkulunkulu angeke phela uNkulunkulu uzo understand. uNkulunkulu uyasithanda akafuni isigqilazeke. Esho eziqhambela enkulu inkohliso umuntu. So ngesimo sezulu abantu bayawishwa. Especially izisebenzi zikaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela engifisa ukukuveza namuhla ukuthi impi inkulu kakhulu bantu baNkulunkulu ngale ndlela eyisimanga. Masazi bantu bakaNkulunkulu ukuthi imimoya engcolile yobumnyama ilwa ngandlela zonke. Ilwa ngezandla zombili. Isebenzise noma yiliphi ithuba engalisebenzisa ukuze uzotholwa wena. Ukuze uzowiswa wena. Ukuze uzoshawa wena. Ukuze nizothikameziseka icebo laNkulunkulu ngawe. Qaphela ungavinjezelwa isimo thizeni ukwenza okusemqoka nokubalekile futhi ungahambi ngezinkanuko zesikhashana ekuthenini uze wenze into oyozisola ngayo nengeke yakusiza ngalutho kusasa. Ngoba konke kukhona, konke kuyenzeka, kepha konke kuyizeleze futhi konke kuyadlula. Kukhona konke. Ukudla lonke uhlobo lokudla khona. Lonke uhlobo lobudlelwano bukhona. Oma TV khona, oma DStv khona, lokhu uhlobo lohlelo khona, yonke into ikhona. Bathi khetha eyakho wena. Ngoba zonke lezi zinto zikhona zinjalo ziyadlula. Bathi khona ukuphila kuphakade okutholakala ngoKristu kuphela. Okungadluli. Okumile ngolaphakade. Okudingayo ukuthi usebenzele. Okubalekile ukuthi ukhandlekele. Okusemqoka ukuthi ukwenze. Uzivume njalo izono zakho. Uzibuyisele njalo enkosini. Uyenze njalo intando yakhe. Uzisindise njalo kona konke. Uzilungise njalo endleleni. Uzicocwe njalo ngasonke isikhathi. Abanye bathikameziswe ngezinkolelozi zokuthi uma kubanda kunetha kufuneka ukudla okufudumele nani. Wesithunywa sikaNkulunkulu kusekukhethelile ukuthi idle ukuthi nokuthi. Awusakudla ukuthi nokuthi. Udinga ukudla okufudumele, udinga ukugwinya, udinga ukuthi into engekho. Aze ancamele impela umuntu ukuthi aliphule isabatha likaJehova. Ngenxa ukuthi awe makuyanetha ngeke ngaliphuza itiye. Awe makuyabanda ngeke ngakwenzi awu ikhofi. Uzubreak yonke into eyizivumelano senzile noNkulunkulu. Ngenxa nje kuncinyane. Ngenxa nje isimo sezulu edlulayo. Abanye bathenge izinto ezinembiliso. Athi phela kufuneka into efudumalayo ukuthenga kufuneka ukugwinya nani. Alibale umuntu ukuthi akumele ayithinte. Ngokubuka izinto ezenzakalayo, ngokubuka izinto ezikhona, ngokubuka izimo ezikhona. Awuko udlulwe nje isimo singadluli nawe. Kodwa sidlule sodwa. Zithi mayidlula ikhukhula zingadluli nawe ungene phakathi ukhukhuleke uzuyowele wena. But zidlule ngazuthi awukazi wayibona.
zidlule uzwe ngendaba ukuthi yazi bengineyikhukhula. Biyela indlu yakho, uyibiyele ngaso sonke isikhathi nangaphezulu. That is why isikhala esikhulu asiyaleza ngaso baba Paul ukuthi faka isivikelo esiyithemba. Uthina noma kunjena ngizohamba mina ngethemba nangoNkulunkulu. Liyanetha liyaduma liyabazima mina ngizohamba ngethemba likaNkulunkulu. Leli themba olifakile laba izivikelo ekhanda lakho. Lifana nani? Lifana nama tiles, indle nama tiles efake ngisho ceiling board. Awuyizwa nakancu imvula. Uyibona ngendaba uthi awu kuyanetha. Hayibo yaza ngizwa lutho mina. Why? Because indlu iprotected, ivikelekile ngokwanele. Ivikelwa ngama tiles, yavikela nango ceiling, yavikela ngamaplangwe, yavikela ngoplastic kuningi. Nawe kubalekile njengamanje ukuthi qala uvikele igumbi lakho ngethemba, ngeqiniso. Ukuthi noma mange khulunywa left right and center, but angafinyeleli kuwena zekuthenini akuthikamezisa kususe ebukhoneni baNkulunkulu nasecebeni laNkulunkulu. Why? Because uzivikelile wena ngethemba. Wethemba bani? uJehova odalile izulu nomhlaba. Athi incwadi yeZaga 3 verse 5, themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda, mazise yena ezindleleni zakho zokuye kuqondisa imikhondo yakho. Ngokwethemba yena uJehova umdali wezulu nomhlaba uyazibiyela, uyazivikela. Ufaka indlu yakho u-ceiling board, ufaka indlu yakho ama-tiles, ubesters, into ngeke uziyizwe makhala imvula. Ngisho inganetha amatshe ngeke uzwe lutho. So ngale nkathi wena uthi mina ngithemba odalile, mina ngithemba odalile, noma kuthiwa wema ngeke ngiyasaba Nkosi yami, kunetha kanjena ngeke ngizokwazi, wena uzophuma kunjalo ngoba uthemba odalile. So nangesimo sezulu mongathikameziswa umuntu kaNkulunkulu ekufezekiseni icebo laNkulunkulu. Nangesimo sezulu mongathikameziswa ekutheni ulahle idiet kaNkulunkulu. Nangesimo sezulu mongathikameziswa ekutheni ukuze ulahle ubugugu bakho. Ngoba ubugugu bakho, ubuntombi bakho ibona obugcwalisa, buphelelise ubungcwele bakho. Mongathikameziswa ekutheni ungayenzi intando kaNkulunkulu le obekelwe yona lapha emhlabeni, because sonke sindekele umsebenzi yahlukahlukene, each and every type of ministry. Iministry yokushumayela, yokuvangela, yokufundisa, yokuprofetha, zonke izinto. Iministry yakho mayihlezi njalo imile iqinile, ungavinjwa ilutho, ungathikameziswa ilutho ngesimo sezulu. Abantu bayawiswa. Namuhla umdali wezulu nomhlaba abekade kutshala kakhulu enhlizweni yami ukuthi masiqaphele, siqikelele ukufela enkosini ngaso sonke isikhathi. Ngoba vele izimo zishaya, ngoba vele amadimoni siphila kanye nawo, ngoba vele ama-satanist phakathi kwethu, vele abathakathi bayazingela njalo. Isitha sihlalele ukuthatha ezinkulu izinqumo ukuthi sifele, ukuthi siqikelele ukuthi abantu abaningi baze bafele esonweni. Sisebenza day and night, sisebenza extra hours. Even ezithunya zazo nama-satanists, nama-agents, nama-demoni asebenza extra hours esebenzela ukuthi wena ulwiswe, wena uwiswe, wena ungafinyelele ebukhoneni baNkulunkulu, wena icebo laNkulunkulu ngafezeki ngawe. And that goes to an extent okusetshenziswa kwesimo sezulu. That goes to an extent okusetshenziswa kanoma yiphi indlela. Ukuze kucace ukuthi wena ukukhulumile nezinkolelo zakho unikezwe kona. So masideleni konke abantu bakaNkulunkulu, sizisondeze enkosini. Ususu kwesaba, sabani usaba imvula. Ususu kwesaba, usabani usaba ukushisa. Ususu kwesaba, usabani usaba umoya. Zonke lezi zinto zidalwe uNkulunkulu nje. Zonke lezi zinto sithobela yena. Zonke lezi zinto sicontrolwa nguye. Let's say ngaleso sikhathi akucontrolwa ke nguye, kumthakathi sizeno zama ukuthakathi. Mucabanga uNkulunkulu engahluleka ukukunqanda lokho ukuthi ngafinyelele kuwena.
Mucabanga uNkulunkulu engahluleka ukunqanda lokho ukuthi kungalinge kwakulimaza. Mucabanga uNkulunkulu engahluleka ukunqanda lokho ukuthi kungalinge kwakubulala. Mucabanga uNkulunkulu engahluleka ukuvimba lokho ukuthi ingafinyeleli kuwe. Mucabanga uNkulunkulu engahluleka akehlulwa lutho uJesu. Akehlulwa yilutho. Engasenzela konke noma yini ngoba ungumnini mandla wonke. Ungumnini mandla wonke. Kuzosizisa umuthi ukuthi umuthi thizeni ukuthakathi noma ukwenzise hello umuthi uqhamuka lapha ezihlahleni eyidalwa ubani eyidalwa uJehova. Uzolikhomanda nje uNkulunkulu ukuthi cha sihlahla esithiwa umvini, sihlahla esithiwa whatever. Akusiwona umzimba kumele ukuthi ushaye ngestroke lo. Akusiwona umzimba kumele ukuthi ushaye ngekhanda lo khohlwa. Owami lo mzimba. Manzi usukhulekeliwe impela kodwa cha. Noma ungachela kulelo gcekelelo. Hlabathi. Noma ungafafazwa kuleyo roof leyo. Akusikona kwakho ukuthi wenze lento ekuthunywe wona. Cha, ungalingi uzuyenze ngoba uJehova yasinqobela asilwele emfihlakalweni. So ngesimo sezulu abantu bayalwiswa. Ngesimo sezulu abantu bayawiswa. Ngesimo sezulu abantu bayasusa ebukhona baNkulunkulu ngokudla. Uthi masudlile, sudle kakhulu, wakhathala mhlawumbe walala, uja. Awusakwazi ukuthi mhlasimpe lethe umuntu ushumayelayo. Awusakwazi ukuthi ushumayele usukhathele noma ukhishwe isisu. Uzoshumela kanjani ukhishwe isisu? Uzoshumela kanjani sikuluma? Uzoyenza kanjani intando kaNkulunkulu? Number 2 ngocansi. Uhleli la nothando wakho isoka lakho ningcolisene. Mase usungcolile awukho esimeni sokuthi ungenza intando kaNkulunkulu. Dinga ukuthi uqale uyihlambulule kuqala. Isimo sezulu esenzeni esifike kuqala. Sanethisa leyamvulo sathi ingeke kuyoba kuyabanda kusama ngithola ukudla ukuthi. Phinde kube ubuvila. Uthi malazi la ngicobela ngalazi la shisa ulale whole day ungenzi lutho. Ngesimo sezulu njalo ngokushisa kwelanga. Leyo vangela usavangelanga ukushisa kwelanga laze la ngicoba. Kube ubuthongo obudalwa izinto abantu abazidlayo abaziconsumayo ulale imini yonke. Ngesimo sezulu ulale ulaze lanetha unkosi yami umuntu akalala fudumale ngenxa yemvula usuyolala ubuthongo imini yonke and iyashushuza ayivi ishushuzela kamnandi kuthayela imvula. Ithi nje lala and ungalala whole day. Ungagula ungenalutho. Kungebuhlungu ndawo. Ulala ungolala. Bese kuba ukwesaba number 5. Uthi ngiyasaba ukuphuma kusami kunomoya kanje. Ngiyasaba ngeke. Sokuphuma kanjani uduma kanje ukwesaba. So ziningi izindlela icebo laNkulunkulu elivinjezelwa ngayo kwizithunywa zakhe kubantwana bakhe using isimo sezulu. Using ubumnyama. Using ilanga. Using imvula. Using umoya uguqubala athi ngiyibona ukuthi iyeza ngempela imvula uyasaba. Nigcina ngezanga cabanga. Gcina nganethanga cabanga. So bantu baNkulunkulu masingesabi lutho. Ungesabi ukuhlala ungadlanga. Ungesabi ukuphuma emvuleni. Hlomeka makumele uhlomeke. Ngenkani ngoba kuphoqa lokho. Sekuyisikhathi manje sokuthi singadedeli izinto zivithikameza isicabanga because sesiyaza ngithi ukuthi kusetshenziswa yonke into. Le bese ngicabanga ngathi ukuthi ibingasetshenziswa. Iyasetshenziswa kodwa kunjalo. Le singacabanga ngathi ukuthi ingayinkinga. Inkinga kodwa kunjalo.
Le besingayitsheli thina ukuthi hawe maye iba kuba njalo. Bathi sesabeni uJehova umdali wezomhlaba. Singesaba ukudaliwe. Phume liletha linjalo uthi ngiyovangela. Phume lishisa linjalo uthi ngishumayela. Linomoya kunjalo uthi uNkulunkulu uzonqanda uzokumisa konke. Ungavinjezelwa isimo sezulu. Singakholeli futhi ekwenzeni izinto ezizokwenza ukuthi ulahlekelwe okukhulu nongaphezulu. Gcina uzisola. Gcina ukhetha ubumnyama. Gcina ukhetha inkohliso. Gcina ukhetha ububi. So bantu kaNkulunkulu, masiqaphele siqikelele ukufela enkosini ngaso sonke isikhathi. Ngoba vele izimo zizoshaya. Kodwa libele uzibuyisele enkosini. Libele uzibuyisele enkosini. Isizwe sihlalele ukuthatha njalo inqumo enkulu yezimpilo zabantu. Ungacabanga ukuthi umncinyane. Mawuyenza into kaNkulunkulu umkhulu kakhulu ezindaka moya. Umkhulu kakhulu. Unyakazisa ngisho isitha. Uneminyaka ewu-21. Unyakazisa uSathane, unyakazisa amadimoni, unyakazisa yonke into. Umkhathi mewaqala nje wakhipha igama wakhuleka. Unyakazisa bonke okumubi okumnyama. Mewaqala wazila ukudla. Ungacabanga ukuthi mncinyane. Ngakho-ke konke kwenze ngenkani. Qikelela umlilo uvame ngaso sonke isikhathi. Isitha sithatha inqumo enkulu ngenxa yakho. Masiqikelele ukuthi sifele kwiqembu la ngempela lasekhaya ezulwini. Singalinge sabeka phansi izikhali zethu ngokuba sizozisola kakhulu kusasa uma sekumele sizithathe sezingasekho. Ngoba uJehova isikhali usinikeza ozosisebenzisa. Kusizana unikeza umuntu isikhali angasisebenzisa ngenandaba naso. Sizana unikeza umuntu into angenandaba nayo. Eyibona iyinto nje. Kusizana. Akusize ngalutho. But uyanikeze lo ubonayo ukuthi okay, uyawazi umsebenzi efoni. Ngcono ukuthengelwe yena noma kuyena omncane ekhona umdala. Okay, uyawazi umsebenzi wekhompyutha, uyakwazi ukuyisebenzisa. Ake ngimnikeze i-laptop yami. Uyawazi umsebenzi zonke lezi zinto kudingeka ukuthi ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu mesithemba ngezinto ezinkulu, mesithemba ngezinto eziningi, mesithemba ngokukhulu. Bese siyagcina sikusebenzisa ngaso sonke isikhathi. Ngalo ndlela nangalo myalezo engifisa sikwazi sikuqonde kakhulu ukuthi ziningi izindlela okuliwa ngaso ukuwisa abantu abaningi, ukuvimba abantu abaningi kanye nokumelana necebo likaNkulunkulu. Kuningi kakhulu ukuvimbezela icebo likaNkulunkulu. Ziningi ezinkulunkulu ehlezi ecacisa ukuthi sikusetshenziswa ngisho into edingakalayo eyisidingo esikhulu ongukudla namanzi, ukudla namanzi. Because yazi ukuthi one way or the other vele it's like if umuntu uzofuna imali yakho kuyena uzomhambela umzele endlini yakho umcuthele, uyazi vele at the end of the day uzobuya ekhaya ngoba uyazi uma umvimbezela endleleni engathatha enye indlela. But uma umiyela ekhaya qho la ihlala khona one way or the other ngeke azalala ehlathini uzoya ekhaya. So uzokufica umulindile. Nangoku uSathane njengamanje nasoke isitha njengamanje naboku ububi nobumnyama. Uyazi ukuthi one way or the other wena nje ubuhamba usebenza wenza zonke izinto uzodinga ukufaka something ngaphakathi kuwena. That is why sengena phakathi shiqe ezisabalalisa nasekudleni.
So ungavumi ukuthi icebo laNkulunkulu livinjezelwe. Ngoba uKristu sithembisile ukuthi niyodla okubulalayo kodwa kunganibulali. Niyodla okulimazayo kodwa kunganilimazi. Unamandla amakhulu ngaphezulu kwakho konke. Thina nje ukuthi sithi yebo yebo kuye. Sithi qhabo qhabo kokubi. Sithi yebo yebo kuye. Sithi qhabo qhabo kokubi. Ngaso sonke isikhathi.